Sokuzitapela impahla eLanglaagte kwedlule nemiphefumulo emibili namhlanje ntathakusa ngesikhathi umnikazi wesitolo waseSomalia evulela ngenhlamvu kwakade bezohlasela esitolo sakhe. Kodwa izakhamuzi okukhulunywe nazo zithi uvele wadubula nje engasukeliwe. Amaphoyisa athi kushone izakhamuzi ezimbili zakuleli nesisodwa sazo nogada. Umnikazi wesitolo uphekwa ngembuzo ngamaphoyisa kodwa ke bengakaboshwa umuntu. Lesigameko senze ukuthi kube nenkulu inzondo ebhekiswe kwabaseSomalia emikhukhwini yasezama impilo bude buduze nalapho kwenzeke khona isigameko. I don't think there's going to be a relationship between the communities and the Somalia, because this Somalia got a big support from these people. Now, at the end of the day, they are able to shoot the very same people who are supporting them. Because now we can't stay together. We want, because we've got that crash now, because we lost one of our cousin. Abomthetho bathole izimpahla ebezeliwe kanti ke batshaliwe ukugcina ukuthula endaweni. Ukutatshwa kwempahla kuqala eSoweto ngesonto ledlule lapho kuthiwa umnikazi wesitolo waseSomalia udubule wabulala khona umfana oneminyaka e14. Kuthiwa ke lo mfana wayeyingxenye yequlu lentsha elazama ukuqola esitolo sakhe yizeke umndeni wakhe ukuphika lokho. Sekuboshwe abantu abangaphezulu kwama200 kwatholakala izibhamu eziyi11 kubantu bokufika abanezitolo eSoweto.